Let me just talk to all the gold diggers out there. Gold digger. If you're a gold digger, uphila ngeemali zabantu, udla imali zabantu, udla imali zamadoda, udla imali zabafazi. This topic says male and female gold diggers. Male and female gold diggers. Gold diggers. If you're a gold digger, udla abafazi noma udla amadoda. Kibatla nkutla. Kunamantombazana aphila nje ukudla amadoda. The car you have wathengelwa indoda. Umuzi onawo wathengelwa indoda. Impahla egcokayo wathengelwa indoda. Kunabafazi, kunamantombazana aphila njengamadoda. Gold diggers. I'm talking to you today. Uma uyindoda uyi-gold digger. Mhlambe uyindoda usedanyani. Usedanyani uyi-26. Or ushaya inombolo yakho uyazi ukuthi iphi inombolo yakho oyishayayo. Uma uyindoda usedanyani usekhulukuthu. Uyazi na ukuthi uphila ngani. Niyazi ukuthi nani manje ngaphakathi niphila ngabo labo sister. Uthi bakwazi banikeza imali, baninakekele, banivakashele, banenze ini, ukwazi ukuthi into zakho uzenze lokhu ngaphakathi usekhulukuthu. Ngifuna ngizwe kahle. Uma ungaphakathi ufunda usister lwakunikeza imali akwenzeni. Awungithinte lapho macala, ngithinte lapho mfethu. Ngizokunikeza impande. Le mpande ezokunikeza impande ama gold digger phela. Le mpande yama gold digger bakwethu impande esebenziswa abafazi abaphila ngeimali zamadoda, abaphila ngeimali zabantu. Uma nje umuntu uphila ngeimali zabantu, you are a gold digger. You are a gold digger. It means when udiga igold mahala. Udiga into esikhona. Ubonisa motho sirope, uveza ithanga eliyelo kuze lo muntu lawa sakunikeza imali. Abanye benu ubonisa motho sirope awumniki nangala udla phansi. Udigile gold. That's the own motive into aba phansi kwayo. So, I'm trying to say to you, all the gold diggers, if you're a gold digger, please do make sure ukuthi uyangithinta ngunikeza impande ama gold digger. Uyindoda ephila ngabafazi abagugile, udla imali zabafazi, udla imali zabogogo, uyanyoba njoba nike nje ama 2 rounds ngoba ngithi abayijwayelanga leyo nto leyo. Phela uyazi ukuthi umkhulu lapha mkhulu yalume 1 ka February, uyoze livuke next year February futhi lilele. So maye ukuthi uphila ngokuthi uzidlela ogogo, ulala nabo gogo, uyabagibela, unabo gogo, unabo sugar mama bawu 8 we1. You are a gold digger. Uyisifebe sendoda. Impilo iphila leyo akusinto embi. Uyisifebe sendoda. How robala lebo nkgono, o roba lebo nkgono, o roba lebo mme ungwana, o roba lebo mme kuze oma bakunikeze imali. You are a gold digger. That's what you are. Njengoba uyi gold digger, nginomuthi mina wama gold digger. Ama gold digger. Le mpande le sikhanda ngengulube yasehlathini. Wothoko ingulube yasehlathini kabuya Yesu barikithakadu. Sikhanda ngengulube yasehlathini le mpande. Ingulube yasehlathini igubha igubha I don't know how many feet ukuya phansi. Ikwazi ukugubha indawo kube ngathi iroom ifikhle lapho. Milande ukudla ngaphandle ibeka ngaphanga ngalapho. Milande ini ngaphandle ikwazi ukubeka lapho. Kufana ingungumbani lenuko. Nalentsho yaperenkani nuku. Ingungumbani ikwazi ukuthi guphi iziyofika kude le. La ehleli khona you'll get ukuthi iroom. Ibeka amazambane, ibeka umbila, ibeke izinto ongasicabanga. These are the animals that we use ukhanda umuthi wama gold diggers. I can't illustrate more animals usasebenza nemithi usasebenza ngoba uyosuka uzenzele wena. So, ile mpande engisisebenzisayo. Uma ufuna how badla ukuthi uyidige le gold, idigeke lo muntu akunikeze more money. If you're a gold digger, mntaka baba, thatha le mpande. Geza ngalento qoba. Put it in your lotion.
bamba lebhodlela ulifake la muhamba noma ulifake kubag yakho. Lihlala nje lapho. Impande yama gold diggers. Le mpande yama gold digger, it is only 1,500 rands. It is only 1,500 rands. Thola le mpande yama gold digger. Thola phekwe yena yama gold digger. Futhi because of ngiyakuzwela ngifuna ukubona ukuthi uzo participate kanjani on this. Ake ngikuningi 1,000 rand. Kuhlabe ngespecial. Manje ngiyayishintsha. It is no longer 1.5, it is 1,000 rand. Impanda ma gold digger. 1,000 rand. I'm just giving you a benefit of the doubt. Nginyanga mina. Hake sefebe. Ngingaka. Angchance la kulo msebenzi. Ngade ngayenza lento. Ngayenza lento ngena ngisho neindevu. Ngayenza lento ngingakayazi mina nentombazana. Lento mangiqala ukuyenza lobunyanga le. Ngayenza ngingakayazi nentombazana. Ngingakayazi nomfazi uma ngiqala kulo msebenzi lo. Ngayenza lento before ngizobona umfazi. Ngayenza lento before ngizoyazi intombazana. Mangiqala kulo msebenzi lo wami. Ngaqala into lekudala kakhulu. Ngaqala lento lengazi umfazi ngazi intombazana ke masipa unyela ka Muriana. That's why now today people are still worried that we have been trying to bury this guy, but he's still coming back and coming back more stronger. What is it that he does? What is it that Hot is doing? Because of we have been always trying to bury him. I'm even referring to billionaires. Mina rich people, I mean billionaires. They've tried to bury me, but I'm still coming back more powerful and more powerful. Ingoba nginemfihlo yomuthi. Ntombazana, uyazi ukuthi udliwa amakhehla. But la makhehla akusogolisa ngemali. La makhehla emalini ayakuhlupha. La makhehla emalini ayalena le. You want to dig the gold. You want to dig the gold. You want to dig it. Ufuna ukumudla akuthengele imoto, akuthengele umuzi, ashiye umfazi wakhe ayenze ini. I'm here for you. Thatha umuthi. Impande yama gold digger. Impande yama gold diggers. Ngizokunika le mpande yama gold digger. Le mpande yama gold digger, it is only 1,000 rand. I'm giving you a benefit of the doubt. 1,000 rand. Awungitshele la ukhona. Umfazi uhleli nendoda engafuni ngemali. Thola impande yama gold digger. Getha le mpande yama gold digger. Thola le mpande. Impilo yakhe ikwazi ukushintsha. Le ndoda yakho lesilehe ngemali ikwazi ukuthi ikhiphe imali ikunikeza imali. Thola impande yama gold digger. Just 1,000 rand. Ngithinte la ukhona, la ukhona, nguthumele impande impilo yakhe ikwazi ukuthi ishintshe. Siyabonga.